Ngithandana nomama omdala, ngithandana nomama omdala, ngithandana nomama omdala. Nayo into yangempela baba ukuthi uzodlala lapha. Son. Masitofusi. Yebo. Ngathi ngalungwana nakho. Ngathi uFandama wena awuzo nje kwagama lakhe. Wafundama ufuna la ekhaya ngithi ngakhuza ngathi ungangeni lo. Phuma kulo. Uyafunda lo muntu. Umvakasheleni. Umvakashela kanjani? Uzoqoqa ukuthini naye? Ukhuluma nomuntu ofunda enyuvesi ungafunda enyuvesi. Angithi wona abachitha lapha. Babeyibona ingozi, babeyibopha ingozi. Bazomthatha walethu. Bethatha njengoba ethu igama lakho uFandama nje uyezwa kwalelo gama nje igama lokhohlakala vele nje sikhohlakala nje sibuye. Ufuna nani? Ubani? Uphilani njengoba usahlula isikole so uzofaka ingane yami umqondo naye isithini okuhle naye. Ngathi minodlala nolodusha noba bakho mawufuna ukudlala. Angazi udlala nani. Oh, ubaba akayanga evarsity, ubaba akayanga evarsity. Uyadelela ke kodwa ke manje. Wemntonomi. Baby, angazi la indaba engani. Woza ngapha. Ngoba naye ngamtshela ngathi akagada ahlale nayo kanje. Hayi indaba kaloku wena hamba la ekhaya. Uyini kwanomsindo kwenze njani? Wadlala nalezi sigeleke echelesi lo. Benzani? Usadlala naye nabe bafuna uzodlala iPlayStation le ngakhuluma ngayo ukuthi akayidlale nawe. Oh, ubalo. Ngiqala ukumbona Umngani wakhe awuzohlala la. Hlala la. Phuma uFandama. Wena nikeza lo nikeza kwakhe. uFandama. Hlala la umphuthu. Hey, hlala phansi. uFandama. Hayi yazi ke le uFandama. Usilokhu uncoma nokuthi uFandama umthethise wena fanele uthethe. Thethe. Okay. Wathi uyancoma manje unyanya yami ubani? Ngoba mthethise. Uqiniseka ukuthi uthi uma wena ngimthethise. Ungasho ukuthi uthi shono wena imtshela ungasho ukuthi thetha. Hayi ngiyathetha. Uyabona njengoba ngiqala ukuthetha manje ukuthi angifuni ukunithethisa ngale ndlela engizokwazi ukuthi ngiyasaba. Ngiyabona sengiyangisaba, bangisaba. bakusaba. Ngiyathetha ke manje kuthiwa ngithethe. Ungathi kuthiwa ngithi mina thethe ubathethise ungathi Thetha. Ngiyathetha ke manje. Thetha. Bese ngiyathetha mama. Umama uthi nini? Umama ke uthi kufanele njengoba nina nobabili nizwana nje kanje. Niyasaba usafaka futhi usafaka. Thetha sithethise mina ngithi ukuthi kwehle no. Fandama umama. Uyabona into ezokwenzeka la. Ngiyabona ukuthi angifuni kodwa kube ngathi kuyaxatshana. Uma wena axatshana ilwani akube muncinza kube muncu la. Sekumuncu ke ngento engiyibona sekumuncu ngifuna nina ngifuna uma wena uzona hey ngithi mina niyahamba la wena ngoba kuthiwa uba wena uFandama uFandama awufundi isikole ngoba unkosikazi uyakhala ngokuthi wena awufundi fanele ufunde Ngiyabuza Thami ngizozazi umngani wakhe ngixoshe nje caca ukuthi uyamxosha uyahamba ke kodwa into engiyibona ukuthi labafana laba ngiyawabona namagame abo fanele bangifundise kodwa into engiyinothisa bafundisana ngoba ngithi mina lo wena umfundi yena lo awumfundi ufuna ukumkhipha la ngiqedela namanje lo ngimfundi ngiyayibona kuthiwa ngimfundi Ithemba ngifunda. mntolo ungathi kuthiwe shona ukuthi angikufuni akubo wena shona ngisho mina ukuthi kubo uqhaqhe kwenu umama ke uthi angisho umama wani angimfunze ngikufundi fela uhambe la ekhaya ngikufundi Hayi. hamba kaphume njengamanje kuthiwa phuma ngizokuxhumela na yena into ethi kuthiwa yes okay phuma ndoda phuma yonke engiyibonayo phuma ngoba ngibona ukuthi yazi ngibonani ngifuna ukumxosha kahle ngiyabuya ngizobaxosha Hayi nje hamba Thami. hamba phela ubalekela ingane Ajwayela. Ngicela ngibamba khona umshana angifuni ukuhamba. Ngiyazi ukuthi uphuzana. Asayazi ngibamba khona. Hayi na sangazi buye kwethu na. Usengibamba nini?